Ngizwe ngathi la ekhaya engathi sekugcwala nje abantu abaqhamuka kwisolezwe kugcwala abantu abaqhamuka nani baleni nani shit anibali ngani nini nathi njengoba nakho-ke ibaleni nathi njengoba siqhamuka kanjena nje mhlambe kuwena injabulo ingakanani injabulo yani yenu ayikho injabulo Akasekho Emhlabeni Owayengumdidiyeli Wamabutho kaZulu Umlandeni Mgiliji Nhleko oqame ngesikhathi kuzotshalwa isilo uGoodwill Mzolithini kaBhekuzulu ngoMashi nonyaka. Umgiliji bese kunesikhathi engaphilile ngo-August nonyaka ungeniswe esibhedlela sakwaNongoma i-St Benedict kanti kuvele ukuthi uxinwe yi-TB nokhwantalala. Injaji yabeNguni Council isanda kumemezela udlule emhlabeni komholi weZulu Regiment uBaba Mgiliji. Ukushona kwakhe kuvusa ukudabuka okukhulu nentukuthelo kwabaningi njengoba sizizwa siphucwe itshe eliyigugu elikhazimulayo leNguni. uZihogo Maguzumbela Nhleko odume ngelikaMgiliji wayengumholi wamasosha kaZulu waze waxoshwa mhla ziyi-8 kuNtulikazi nyakanye. uNhleko wayesolwa ngokweqa umthetho ohlanganisa nokuhola amabutho enkandla ukuyosekwa owayengumengameli uJacob Zuma. uDumthani Khumalo usihlalo womkhandlu womdabu usuthu esitatimendeni uthe uNhleko umholi webutho unecala lokweqa umthetho okuphindaphindiwe nokuziphatha okungamukelekile. Ukuxoshwa kwakhe kwaqinisekiswa ngemva komhlangano lapho uKhumalo ethe kunqunywe ukuthi ukuziphatha kukaMnumzane Nhleko ngeke kusabekezelelwa. Kanti inkosi uMisuzulu kaZwelithini ubeseseka ngokugcwele lesi sinqumo kusho isigungu somdabu. uNdunankulu wenkosi nesizwe samaZulu uMntwana uMangosuthu Buthelezi uthe ukumiswa kwamasosha emzini wasenkandla akugunyaziwe futhi kuyisenzo esicacile sokudelela. Kanti esitatimendeni somhla ziyi-8 kuNtulikazi nyakanye uKhumalo uthe ukungaziphathi kahle kukaNhleko kwaqala ngaphambi kokushona kwenkosi yakwaZulu uGoodwill Mzolithini kaBhekuzulu ngoNdasa nyakanye.